Oh hi babukela igama lami nguluni Paid Pal mfana wami ingane phansi phadi ngomachisigodi phela ihlala emlazi ngokuhlala isuka le mfethu khona yazi ke emakhaya mfethu ingane semzilayile mfethu mafunga sokubaba nomama mfethu la intombazane ngathi out sengathi love ngathi umjidi kodwa wazi thini kodwa le ithekeni mfethu ingane ngababa nomama first lana ke sikuyona ke la inuni ngafi bafethu usekile sesikhathi phela bafethu yazi ke ngihleli ngiphethe ithe ehambela phezulu emoyeni first lana igama lami ngunanga kuphela njengoba bengishilo guys la ngibhalelwe untuthuko uma mfethu wami la bra wami ngifuna ngiphathele phela ukuthi angibeke ukuthi sithini skipani zipziyapha sithini la ngakuyena la phela kodwa ngiyabona lo out ngathi serious yabo angithandi ukwanda kakhulu bafethu ake ngithi shwishelele uyabona namhlanje ngu yellow phone okay bafethu correct watch asithi shwishelele sibamba outside yetha Ntukza sanibonani igama lami ngoNtuthuko ngwakaKhambule ngibhalele la kule show lena ngoba ngifuna bangisize kakhulu kuyona nginenkinga la noma ngane yami hayi kukhona izinto engayitholi kahle angazi noma le ngane yami noma kusiyo yini yami because kunezinto engizwayo mangihamba emajiteni angitshela ukuthi khonto yakuyenzeka so manje ngifuna bangisize la kule show le ngikwazi ukuthola iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzekeni kahle kabani lengane le if ngeyami kuzoba right if ngasiye yami sesizobona ukuthi simise kanjani kodwa nje izinto zami ngifisa kube kanjalo ngifisa ukuthi ngisizakale kule show bese kube yonke into iyaqondana Sekunjalo ke sesinayeke lapho Ntukza ke bafethu njengoba kade ngishilo ukuthi nesichazela kabanzi ukuthi what's cook rights kwenzakalani lapha ethi yona ke le yellow mela ubizile ku-ultramel bafethu sela ituzo bafo khamba kanjani bakithi right kunjani correct smart bafethu awuchazele babukele ekhaya ukuthi what's cook rights kwenzakalani lapha ethi usubiza yellow mela kanje wayisondeza eduze zishap igama lami ngoNtuthuko isizathu senze ngibize imelo yelo la ize la eduze kwami kunomngani wami kahle uBexty uBest so kuthe nje ilanga limbe sathi kushaya into zethu kancane sithi siyazidansela siyajabula kwakhona into eyenzekayo so manje mangithi ngiyabheka hayi lo muntu lo cishe lo muntu okhona lapha kuyena owami lo muntu lo manje yena uyakuphika lokho wena manje bafuna show ukuthi ukuphika lokho ngiyafuna lo eyami yangane show yakho bali umngani wakho umngani wami manje wena ufuna ukuthi abuyise ingane yakho mayibuyise ngokwami ngoba kuphelile nomngane busabiya phela hayi sizoqhubeka nje sibe right uneshow bafuna ukuthi yakho leyapahla yabo mangibuka yami straight boku one night ngidoda phela hayi neza awukelizele ngikuthende mina maBenjamin ngikutshela kufanele idudla neland okay sharp correct much niyazi ke bafethu yona ke le inuni engapholi bafethu asike sithi shishele sibambe naye ke phela sisinazo simuze uma ikhulumele ukuthi lo first lo ngempela uyindoda ngempela lento ayishow bafethu asazi abanye bena badinga umdolofi asazi kodwa yazi bafethu sithi shishele sibambe losisi correct much bafethu hayi ngiyakuzwa bafethu indoda Ayi babo sekunjalo sengiphinde ngamlanda ke la uma usisinazo njengoba bafade shilo ke babo sekunjalo ke yona ke le inuni engabhori ke yelo mele sifikile ke babo dani ayibona la hello mami njani ngiyaphila njani sana ngiyaphila mami yawo uyazi ukuthi ubekwa yini la ngisadidekile ngibona nama camera hayi ubuzo ngalisho ukuthi inuni engaphi wala angaze ngizwe ngayo but I'm guessing inune ngaphela bathi uma wengane hayi asike sicishe wageza kancinyana mfethu uyamazi out angithi ngiyamazi unazana kanjani mfethu wena saka baba abangane yabo wasisagcina phela kwafika la kuphinde phuzile wasekwakhonteza la yabo ukuthi niyahluka nawo nasenkophela umngane waphela lapho ke manje ke wagcine ngimphlophile hayi kuba futhi ukuchazela ukuthi bafuna uma sengimthathele sengimlethile la eduze kwakho yele mele zokuthulelalela akuchazela uma ukuthi why umlethela kanuni engafi kununi engabholi sinazo njengoba wazi ukuthi khonto esike sayenza ngalala ngaleliya sithi siyajabula nginezolo zokuthi lengane yami futhi hayi ukuthi ngiyasola ngiqinisekile nje ukuthi yami straight ngiqinisekile nje ukuthi yona yami yona straight yona ngokufaka nje kancane nje usuzibona usubaba wena hawu phela uyazi nawe ukuthi
Ngiyindoda ngeke ngigeje. Angigeji. Okokuqala-ke ngikutshele-ke bhuti akwangakona ukujabula lokhuya sasidakiwe. I wasn't in my senses and ngangekho kuma-senses ami. So ngeke ngisho ukuthi kwakukujabula le hanto le kwase ngisaphethe nawutshwala futhi like ngakutshela ngathi mina ingane kaPheni manje wena ngikwazi ukuthi yini oyifunayo. Ungiblokheleni pho? Anoba ngisicefe nje. Anoba ngisicefe ngiyakutshela ukuthi ngifuna iqiniso. Ngiyakutshela nje iqiniso ukuthi ingane kaPheni. Angithinki into eziningi. uBen uvelaphi uBen? Because uBen wena uthanda imali yakhe. Na phela uyangisevisa futhi ukuthi ngidle. Why ulo kangaka ngathi manje uyi-boyfriend yami or something? Kahle mfethu get a life, get a girlfriend. Uyazi ukuthi kwenzekani? Hayi kahle wena bo. Manje Bona nje uzongibizela amakhamera kuzothiwa nje ngimuhle kanje kuthiwa sorry man wo. Ngenxa yakho. Sicela silungise ukungenelela la ngiphazamise la hayi kabi. Manje wafethu ubhuti esho ukuthi ingane uyasola. Nalala kanye. Yeah. Uyazethemba futhi ukuthi ngane yakho. Ethu ngiyindoda. Ngineshow ngiyazazi. Uyindoda wena ma uthi ingane kabani? Ingane kaBheni. Uyakwazi lokho ngamtshela ngamcacisela waqhubela uyengibangela isicefe. Ngize ngimblock njengoba sezongilandela amakhamera nje manje awani la makhamera. Awani. Angithi ungiblockile. Ufuna ukunconya ungiblockile. Uphathe iqubu uthona ngane. Ungiblockile. Ngakuzama ngikwenza umuntu ngithi ngikuthi thasi kancane usuyaphapha. Wawumzwisa wena manje. Ngangimzwisa uyaphapha. Hayi kahle. Hayi bo sinazo. Uzoclaima ingane zabantu. Uzoyondla ngane oqala lo nganje obusahluleka ukuzithengela ianda. Uzoyondla ngane. Hayi bo sinazo. Uwena lokhuluma kanje. Imina la ngikhuluma kanje kanti ngangithenga ngikunqomile ngathi uwena lokhuluma kanje. Okay asilungisela ma asike sithi ke okay sharp ke ingane siyazalwa ke nje ukuthi ingane kaBen the next thing thina lana sizosiza ubavula senze DNA test ukuthi ingane itholakala ukuthi ingane DNA test yani manje sokuya DNA test. Phela ngithi ubapho mama ngiyazi ingane ukuthi eka. Okay yakuthi ingane yazona nikenza noma menza iphutha. Imona ulandela abantu labo ukuthi nizongibakela isicefe lezongitshela ngama DNA ngengane yami. Uhlangana mina wazi mina umawayo ingane wazi ingane kaba nami yami ingane akuyona eyami lengane nami imani eyami bala kahle sinazo bala kahle ufuna balinye ngisho ngathiwa ngiyabala noma ngenzani bhuti ayikho into esilo wayenza la kimi wena ayikho into wayenza la kimi esilo uBen uyena umuntu wengane just one night stand usakwaba naye ingane uBen wakwaba nayo ingane wena. Usakwaba nayo yini? Wake waba nayo ingane wena. Ingane. Wena wake waba nayo ingane. Nginayo mina. Hawu iphi? Nginayo mina ingane. Uyayondla? Akufuni wena ke lokho ukuthi uyangifuna mina njengoba manje ngiclaim ukuthi ubaby mama njengoba ungiclaima uyangifuna uyangiclaim ukuthi ngubaby mama wakhe mina uyangiclaim futhi kayingeneke nje ingane yami lapho futhi ngicela uhlukane nami okay mami okay silalele ngicela uyeke lento ngicela uyeke lento ke sikwazi phela manje nami uyezwa ke sikwazi nami hlukane nawe wena kufanele ukhulume iqiniso ulethe ingane yami kuphela wena udinga ingane yakho kuphela sune show ukuthi yakho sune show ukuthi yakho phela you can't be sure ukuthi yakho angithi uyashusisa ukuthi naba ne one night stand yakho ngenzeka ngizobafa kungenzeka bafo kube yakho ngenzeka ngabe yona yakho ngenzeka kube kaBen ngenzeka ngabe yona kaBen ngilalela ngicela ngizwe phela ngenzeka lapho kwangenzeka nani uqamba amanga okay kodwa phela nalala asiye ku DNA test ukuthi salala phela kusho ukuthi khona into ayenza kimi asiye ku DNA test nangu bafika bafika usebenza umdolofini yenza la yona into ofuna ukuyenza ufuna ukungicabanisa noBen yabo manje uzongifaka emakhamereni uzongifaka emakhamereni uBen uzobona lento uzothini makabona lento leyo uzongixabanisa noBen wena cha uyezwa ma uyazi ngeke ngize mina ngizofaka indoda esebenza umdolofini ayikazi igeje kodwa uyazi na ukuthi imake ma yayizo lento lento isebenza buyisebenza nomdolofini mhlawumbe le day yakuphuzela umdolofini uyachaza noma uyaphuza ngazi kodwa mhlawumbe wophuza before noma ngithi mina after eseqedile hayi nange ngicabanga uphuza before noma uphuza after kodwa ngiyakutshela ke mina bhuti ngisho uyaphuza okubalekile ukuthi nje lengane kodwa yami mina ngeke ngize ngivumeke yami ingane wena baba sizoyake ku DNA noma kuyena ngeke uvume noma sekuyena iDNA ithi uyena noma ithi iDNA uyena uyamuza uyena kahle kahle akena mina ngiyazi mawuthi DNA nansi into amblockele yona nansi into amblockele mancane bafone ufuna ukuyilungisa kodwa ufuna ukuyilungisa imake mama uthi wena ngeke uvume babuwa ingane uma ukuthi manje na iDNA siyayenza ke njengoba sinjengenone ngaplasi sizoba phezulu ngoba phela sifuna ingane ibe nobaba okuyena futhi yabo
Ngibuza ukuthi mina manje mayithi DNA ngicela ungilinde ngicela mayithi DNA lo muntu lona uyena baba wengane uzothini cha Ntuthuko ingane club ithi 99% 100 nina nihlangana na yonke lento lo bona siyasiza la ngoba nawe imali tholakala iqiniso kangakanani you're so weak awukwazi ukumelana nento zakho wedwa uyindoda ngiyafika la uhlala khona ungafuna ukuzokhuluma nami ngiyafonela ungiblock manje baba kwala sengizama ngayo yonke indlela akafuna hayi ukuthi ngiyamstock ufuna iqiniso baxoshela iqiniso okay mala inkinga lama okay sharp walala no Ntuthuko kanye okay kwenzeka ngithi nanga ifake protection angithi aniyisebenzisa protection there's a possibility ukuthi ingane yakhe akukho possibility there is a possibility mami akukho ama possibility la ayikho possibility ngoba uyazi ukuthi ingane yakho wazi kahle hlala phansi yikho ungafuni nje ukuthi senze DNA test asenze DNA test ke ma yabo into engeke ngize ngivume ukuyenza le ngoba izongiqhatha noBen kwamanje la camera eninginika wona la enizingilethela wona la angithi wena ulandela ibhodle enkonsayo kuBen uBen unemali unemali yikho ulandela yena yami umthwalo wami no kaBen hayi wena manje kuzoxina wena njengoba vele uhluleka uyahluleka vele ngokuzondla wena uhlule ngishina ukuthenga ibhiya ethaveni uyahluleka uzongeza wena leyo womhlengela ngalela day wayithengelwe yimina ngoba wayithatha uBen wayiholile wathatha imali kaBen wena ufuna ukudla imali kaBen ingakufuna ukusondezela ngane eduze kwakho wenze njani uyazi ingane usuyidlile vele imali kaBen udla imali kaBen wadla nomuntu wakhe hayi uyana phela uyathi umuntu kaBen umletha kuma TV uBen uyanomnika imali bese siyayidla wena udla umuntu kaBen udla umuntu kaBen udla imali yakho uyathi umuntu kaBen umletha kuma TV uzoclaim ingane yaBen uthe yakho futhi hayi yami ingane yami ke umuntu kaBen imali kaBen ingane kaBen konke kwakho hayi ngabe umuntu wakhe kodwa ingane yami you're not even a half a man uyini kade ngizothi ingane yami ngizothi ifuhle kuwe right ize kumina khona ngihlupheka nginjalo uzongicelisa isithupha ngizoyizamela uzozamela nto ubuhlelo ukuyizamela wena manje uhlelo ukuyizamela wena manje uhlelo ukuyizamela wena manje ingane yami hawu ngihlula ingane yami hawu sokuxabana phela manje lethe ingane yami ingane isakhulelwe izozoba izalwe ingane ubona ukuthi uzoxabana nokuzoyizala manje kuzoyizala manje singakashayi uzobuxoxa nama 26 kajele leyo uzobuxoxa nayo ufuna ukuboshwa uyezwa yakubopha uyabopha noma uBen ngithi uyambona ukuthi unjani uyayibona into eyenzayo wabona ukuthi lokustock akafanele ngikubophele kodwa stock manje lesicefo create ama fake account ungifune angithi ufuna ingane yakhe ufuna ukukhuluma nami abe yakho utshela ubani yini yenze wangiblocka wena inkinga yakho uyaphapha inkinga yakho uyaphapha yini kwenza ukuthi ungalindiki ingane uboneke ukuthi ingane okay umithi ngokubuza la okay cela ngiphi chance la ngibuza wena uzweni ukuthi usisumithi mhlawumbe benenyanga ezu2 benyanga ezu2 zingaki manje inyanga siswami zo3 uze kunisena 2 months uyesithathu lesikuyona nalapha ngimazi indaba ebengifihlele imali ngitshelwe umunye umngani wakhe mina basebenza naye ngoba uhlangani nesisizwe okay baba wena nalala nini nosisi njobe sena 2 months ubuso leso sikhathi leso nje kulo2 nje ngiushoyo mina wena mawubala Thoma ngitshela ngabona ukuthi kwahlangana kwaqondana silima ke lalela kwaqondana kumele ubale nangamasonto and mangimbuza yena waveyele wangiblocka wasala lenyanga lami esuthi wangimithisa kulonyanga leyo silima wisilima kumele ubale ngempela vele usizoyibona ukuthi wawuphuza utshwala bami ngase ngiyayilunyelwa waba nenhlanhla ngoba phela khona wena la ngase ngithi ukuthinta nami ngazinwayo manje usibona ngathi into enkulu uyambona yena ukuthi ulihlaza kanjani ngoba nje ufuna imali kaBen ngasekhaya lokishini ubatshela ukuthi uthola nami bona bazokukhuluma kanjani bazokuhleka kanjani umuntu kaBen lo wena wathi uBen imali kaBen umuntu kaBen ngoba ufuna imali kaBen kuphela uBen ngizomzalela ingane mina noBen siyathandana ngiyone kaBen ukuthi ungiphatha kahle wena nomona ukuthi ungiphatha kahle uthi mina ngijimela imali yakhe ungiphatha kahle wena umuhle ngikhalela la kwangaleyo day uBen wena wayethe nizohlangana eThekwini ibonane wakufuhlela ngemali okwenzela iwallet wa 3000 lo esawudla salala ngale lo mali leyo kuba ngangijola nangangoyithola yini mina hawu ngangoyithola lo mali ngoba ngithola nomuntu onjengawe
Angoyithola lo mali le. Kodwa- At least kodwa unginike imali. uBen yena Ngiyakwazi udonisa ukuvaliza nemali. ngisuke la ngishiye khona ngihambe ngiye la kufanele ngiye Oh khona. njengoba ilapho wayefuna ibanini i-shoulder to cry on. Wasekuthekela notshwala ekushaya ngebrand. Nawe waba islima-ke wayuzeka. Uma nafike nemali Nawe uBen waba amnikeza imali islima-ke, amfuthele ngemali. wayuzeka. Uqala ukumthinta wena baba. Uqala ukumthinta wena mfethu. Vele Ngaqala kuba ngangihlezi ngimsiza kodwa. Oh behlele ekuxoxela njengomngane. Njengomngane ngihlezi ngimsiza. Wona baba usadvantage ukuthi ngoba vele uBen vele akekho vele lo muntu usebar uthi ngithinta into yakhona. Hayi savumelana sayixoxa. Sengishelo khona phela vele uyavuma nawe uma uthi nathintana sengishelo ukuthi asivumelananga kubanga into esayixoxa. kwabe rape Kwaba ngani. into eyenzeka nje. Oh Kwavele kwenzeka. ukuvumelana lokho ngoba phela ukuba ungafuni Wena ukhuluma ngathi manje into sasixoxile. sengishelo ukuthi ukuba ungafuni siswa uzonqaba. Yabo. Phela vele ngani mangilunyisa ngathinta nami. Manje phela nawe musuluku lokhu ususu. Shuthi kade wena shuthi kade wena ukuthi so ima shuthi kade intuthuko wena wamfuna. Hayi. Akwazi phela ukuthi ungavela udedelela umuntu ikhekhe nje for sweet nothing awu ibiscuit bakwethu ayonto okudlala. Angithi umngani wami. Umngani wakho Bekumuntu obeseduze kwami. hleleni close. Yes. Bosi mombuka wena ubuye ngazi ukuthi ngagibela nempedeni. Ha. Uyabona umonakalo usudalile angithi manje naye inkinga naye amehlatshwana wona uma ubuphuza ube namehlatshwana uyafika natshwaleni sano sami uyafika endala utshwaleni uqaleni uphuza utshwala Phendula phela khuluma. kumele phela usazi usiqala wena mawusana nenkinga ukuthi mawuphuza utshwala lifikela ngezansi futhi la uphuza khona umuntu engihlangana naye oh usuthi uthema ubututhuko wabona bani wabona uBen uthema ubututhuko wabona uBen ukuthi unotshwala noBen angithi Bahleze uzongikhalela. wena bafona icheri Ikhona. ithi ngitshela yakho nje ulethe intombazana ku TV uthi imithi intombazana Sihlukene nayo. ngobani Through yena. wenzeni mina wena nganolandela mina wena ohlukanise nentombi yakho ngoba uluku ungilandela ngiyangibona ukuthi kanti wena oyishiseneni ngilandela kanti wena oyishiseneni Bekufanele ngenze njani? Bekufanele ngenze njani? vala umlomo wakho nkosami uqhubeke nempilo yakho nengane yakho lo ngayondla ufocus ekutheni uthola Bese le umsebenzi ngiyenze njani lengane lena? uyenze njani uzoyenza njani vele ungenalutho uhlulule yokuqala othi unayo angiyazi isho ukuyazi ukuthi usho ukuthi awuyinaki ngiyazi ngokuyazi ufuna ingane yakho baba mfophe ingane engakazali ukuvela ufuna ingane engakazali shuthi Uzozala, ufuna ukuhlala naye endlini uzokubulala uBen wena yabo mina uzokubulala uBen wena uBen unaso spam obvious unaso spam vele awusombophisa babukele niyezwe makha uBen unespam ngadi Tom kaBen uBen unespam uzofaka uBen unespam manje engiyekile ngize ngidle imali yakhe ngenze nomuntu wakhe. ostokha mina niboshwe kanye bawuthune nohlangana phakathi wena ufuna ingane yakho asenze kanje mntama abosithando sami la asenze kanje fanele sithole uBen usini bukani ke manje fanele sithole uBen ngene uBen la uBen phela uBen fanele azi inyanga zazazi uBen ngizongixabanisa yabo manje uzongixabanisa noBen nami. uyabona Nami uthando ngishile Wena wenza bamtshelile ngaphandle abantu bamtshelile ukuthi umithi ingane yakho ubahambe wena uhambushe njalo bamtshelile abantu bawenza kimi bazongibuza cela ukubuza abantu bazi kanjani and ubavele ngafuni ukuthi sizwane Frentukza sibuze la bafu ngicela ukuzwa la nani nobabili angithi nalala nobabili yeah akekho umuntu owazi kwazi nina nobabili yeah one night stand I'm not sure ukuthi kwazi thina sobabili but mina ngikwazile ukuthi kube imfihlo yawo okay mina angazi yena ukuthi akuseyona ke yakhe ifiseko yethu nathi ke asazi noma siyibiza ngemfihlo lento uyabo so la ikhaya ngathini ngifuna ukuthi bafo la senze kanje wakithi yabo uthe wena kwazi kube kwazi nina nobabili nawe mabo wazi nobabili yeah vele bekuthe okay boyjet nobabili ngifuna ukwazi ukuthi bafumene uzuthola ukuthi una 2 months pregnant and futhi ku2 yakho lo ufika wakutshela ufike wathi uthe usinazo ubumithi ingane yakho noma umithi usinazo uyasebenza wahamba emsebenzini wagula emsebenzini and kwatholakala wahamba kwakhishwa emsebenzini wahamba yakudokotela watholakala ukuthi ukhulelwe wathola lapho ukuthi ukhulelwe wafihla lo wayemphelezele uyena uyithathile indaba wayiletha kumina ukuthi pregnant yes oh ninofikile nina nikhuluma ngayo okay ngicela khona into engifuna ukuyilungisa lama okay right make wena usuzwile ukuthi lo mntwana lo usinazo umithi angithi yeah
So vele ninofikile vele nina nikhuluma ngalo. Okay, esilungise lama beside daba kafikile and stuff. Wena phethu okay shamsuzule ufike ufikile. Igama lakhe sisematheni. Ufikile la shothi ufika wakutshela ukuthi umithi usinazo. Did she say usinazo umithi ingane yakho or usinazo umithi? Ufikile washo ukuthi wabuza ukuthi ngizwile yena ukuthi usinazo ugulile ngayizona emsebenzini. Ngithi hayi no angizwanga ngangamboni. Athi hayi ube udokotela so kwatholakala ukuthi ukhulelwe. Ngase ngimbuza ukuthi ngoba kancane mama ufike kwenzeke kanjani. Wathi hayi enye information soyibuza kuyena. Ngimbuze kahle usinazo ukuthi hawu kwenzeke kanjani asho ukuthi hayi inyanga sezu2. Yeah. Ngithi mina okay. Mangithe ngahamba ngalo day sikhuluma sihlukane nje kube right. Mase ngicabanga kahle sengisendlini hayi bo. Yabo mase ngendlela kwenzeka ngayo. Le ngane eyami lengane lena. Mangithi ngiyabuyela kuyena ngiyakhuluma la ngizakhuluma naye akafuni. Njengoba ngikutshela njengasho ukuthi sekuyesithathu lenyanga le. Inyanga yonke iphelile ngimzama. Wamani wangiblocka WhatsApp, wablock ama calls, ama SMS uyawaziba. Noma ngimzama ngenye number, manje kawazi ivoice yami vana idrop. Wena ubone nosofuneki la ungiyeke uhlukane nami. Manje wena baba usho wena umsuso wendaba ukuthi usola ukuthi ingane yakho yena akazange asho wena uzwe ngabantu ngayina ngabantu uzwe ngofikile ukuthi ufikile sho akashonga ukuthi usinazo umithi ingane yakho uthe usinazo kade kulo ubekutshela yena ngoba nakho ethini azi ukuthi nani nosinazo nabangani cabanga kanjalo hayi ngoba wenze kahle ngoba bengizahlala ngingazi mina bengizobe isilima mina uyasilima enganeni kabani bengizobe isilima sho zona bafo wena bafo ukubuzela bokufisa umithisa lengane hayi kwenzekile nje phela kwenzekile kodwa bokufisa bafo bokufisa kodwa bafo ngeke phela bafutsha ingane ngayo ngeke bafo bafika nindle okay ubest okay manje shuthi bafo bokufisa lengane ukuthi hayi sharing ngubo thizeni anginjalo kodwa ingane wasilwela kangaka pho ingane ingane yakithi ingane yakho ingane yami okay kodwa manje phela nayo inkinga phela bafo lengane bofisa ukuyimithisa wena hayi akunjalo pho bafo wase kanjani manje pho bafo silela kangaka lengane wathi yakithi walwa nje bafo ingane phela ingane bafo wena uzuku wena bafuze ukuthi umngane akho begula usekutholakala ukuthi umithi noma faka into ongayicabanga nje ukuthi lo mpethu semmithisile awushayona uvala ukuthi ingashiya ukuthi eyami usinayo cha bafo ushayona ugabe nje ngemali kuphela sengishela ukuthi okay bafo sengishela ukuthi bafo wena ushayona uvala ukuthi angasho ukuthi eyami ngoba kwenzeka lento ubona lelo vala ukuthi angabe yami ngasho ukuthi mina ubona ukuthi ayivela kuyona kodwa uthi hayi kodwa vela kuyona uvela wabona ukuthi iyona umcabango wakho ufikile uvela wathi iyona lube khona kancane malukhona phela lo wasubuka lo Thomas Xosho yabona ukuthi hayi lo ngizomgungisa iPictoro lo yimina hayi uyazi naye ukuthi vele yabona kade wafuna ukuthi kumthini kade wafuna ukumthini ungondli ungakwazi ubuzela bafo ufuna ukumithisa bani wapla okay ngicobuzela okay imake sinazo lana inkinga angithi na plan ukuthi ngizophuza ngithi that was planned ukuthi ngizophuza hayi kulala it wasn't planned ngasho ukuthi na plan ukuphuza was planned because ngamfonela nje ngo last minute nami ngicasule sefethazini awuze phela sohlala la elo ebar wafika ngathi mina ifetha wena bafo okay bafo usufoneliwe wena bafo wavela waqonda kumdolofo yasemsama athi lo namhlanje ngiyamnemba ziyakhala njalo ngiyabona nawe manje uyabona ukuthi cha phela bafo ngiyabuza akikubizelanga lokho cha mina ngiyabuza bafo ngiyabona mina kubizelanga ukuze ngilungise bafo manje asikhathi manje kakhulu kasilungisa bafo nowafona vele mina nawazwani vele mina nawazwani nje bafo ngizoyilungisa fanele kube khona ngaka ke manje somosho into encane kanje while nawe bese babazana aba right kanjani manje uzongimo nizobaba babuke ngiyakuzisa zobani abazali aba right wena bafo usho ukuthi usema kuthiwa woza size woze bar sizobuhluntuza waqala kumdolofia washesha wafika hayi mama wafika late noma wafika like about 10 minutes bafaqola dedela lempahla wasuthange umvale lo wathi bangibona umphuzisa lokho ukholoko ukhona la uyabona ke manje wewe ukhona shama short one way bafo shuthi wayiwinela bafo wabona ukuthi imali yayikhona washweba ke mkhulu awungithisanga mkhulu washweba wena bafo uthi ufuna ukuthi nje ngempela masumthola lo muntu uhlamba umdolofo ngoba ushilo bafo wathi uthene eqaleni umdolofo
ube yi-booster angithi Suya sekwenzela uku-eda. usu-ede wena bavusha ukuthi ubonile ukuthi awuvele u-ede ngalo mdolofiya ngoba vele ukolokho umdolofiya wena siqu sakho nje bathi usho uyindoda usekhona ukubiya yonke lento bafo nakho sonke lesi sikhathi wena ucabangela imdolofiya wena bafo wena kade ufuna ukuyimithisa le ngane Hayi ngiyabuza naku sokwenzekile uze nomdolofiya ushilo lokho wena bavusha umdolofiya ayindaba inomdolofiya phakathi Cha naye wangibiza vele ngangizoya kuthando vele wangibiza unamanga ukhathala kanjani wosusha unamanga wena ngakufonela wena wathini wena wathi hayi mngani hayi vele nami ngirelaxile la endlini bese ngipholile ngisarelaxile phela kancane kodwa wawuzosho ukuthi wena mangabe uzoya kuthando mina ngithi asambe nisendaweni ukuthi wena uyangitshela ukuthi ayingeke umama mfethu uthe angize endaweni ukuthi ngithi hayi right mother ayikho inkinga noma kube yimini ozothi ngithi asithi sinofikile hayi kuwena myeke kancane phela izinto ziyashintsha usuplane kahle manje futhi wawukade uplanile vele ukuthi uzofika ukuthi ngeke nje lo wangifonela this time usuvele usumfona bafo isizathu sakho bafo wena bavuthe kumina wena bafo earlier on uthe kumina uyinkunzi uyindoda yezwa uthe kumina uyinkunzi angithi uthando nengane naye ingane yomuntu nangane nothando right bafo shutho nabo usho umdolofiya nje ubuthi ushayela uyakuthando bofuna ukuyomithisa uthando hayi ukuthi phela cha bafo sengishela ukuthi bafo nje usho umdolofiya babo ufuna ukwenze njani nje ushayela ngoba yakuthando ungabi nangqondo othi yonke lo ifaka la ubiza amakhamera la imali anikhokhela yona imali anikhokhela yona ngabe nje amangaka ama-CV osuwakhiphile ngimangale yonke imangale hlisimoya yazi inkinga ikephi la inkinga ilana inkinga wena mfowethu bese sibo umkhalela wena vela ngithi before be honest mfowethu ayike ingane izoletha okay be honest ingane ngithi bafo uyayidinga kodwa usisibo umkhalela ngithi akukho lo wangiphuzela umdolofiya wena uphuzela mfowethu ufonela mngane waza sophuza lo wena wavele wathi njani ukuze into zami ngiphuze uphuzela ba okay masila kwena ke masiswami ngiyasho ngangivele ngizohamba okay boss okay bafukuze usizakala senze kanje ngendlela nothando ukuze usizakala uzoshonini kanjani ngendlela wakuqina ngayo uma wefuna ukukhulula letho shoulders ucry yona lonto ukuthi umthulise umkhampathi uyena futhi wangithathwa ngisendlini yakhe angithi uyena wangithathwa ngisendlini yakhe wamqedela khona endlini yakhe ngangidakiwe Nkosi yami wena mavuke ekseni uvuka nje sekonakela ngangidakiwe wabona amashoti engawashoti mangaki hayi ngiwabona lo 3000 okhala ngawo sawubhubhudla wonke lapha imagine ukudakwa ngangikudaki uma ukuthi wena ukhumbuli kahle ukuthi ngangidakwe kanjani hayi mina ngabona ekseni osengiqedile yonke ukhumbula kanjani ke protection kanjani ukuthi mina ngakuthatha ngathi sambe seroom kodwa ninquni nesike ebhedeni ukukhumbula kanjani kupho ukuthi mina engakhipha igama lokuthi asemesendlini ukukhumbula kanjani lokho waphapha amendlini yakhe angithi waphapha amendlini ngangephela ngizihambele ngiziyazi manje yakhe ngiyakuba kusho yena angivane ngiziyele khona wena mawushithi ubhena usamsaba uthatha indoda uyilethile khuzana endlini hayi ukuthi angimsabi asenze kanjena moment of weakness bakithi everyone uyaba nayo okay moment of weakness okay so okay we moment of weakness asiyibambela we moment wama weakness asisenze kanje lana ngesifuna ukuthi sisize ubhuti yabo sicela ukuthi njengoba vele kusawu 3 months so liphi isikhathi nibe sharp nibe moja kuzwane ubhuti athi ukurelaxela kancane ayikuhlupha unblock ubhuti nayo uye ukumhlupha ukuze abe right because unomuntu angisuyasho unomuntu ahlala naye endlini ukuze angaxabana nomuntu wakhe because at the end of the day uzofind out lo mjida vele ngoba phela phethu siyaqhantsha sekuma civilas ungasabi asenze kanjena mase kushaya isikhathi sokuthi ingane ibe khona sicela ukuthi sizwa asinankinga sokulanda nje sine sibhedlela uma ukuthi kanjani siyinuni engafi noma sifike khona esibhedlela senze i-DNA test ukuze sikwazi ukuthi sisize umfowethu sithathe amagazi afethu sithathe amagazi engane then si-check yabo nawa Ben ukuze sazi ukuthi yena muphume kahle kahle nina ngoba angithona neshow yokuthi ingane eka Ben so ukuze sikwazi ukuthi sibalance izinto la umjida sokuthi i-DNA test yakhe sithatha amagazi akhe wengane sithatha oBen vele ngane zomsesathiwe sifuna ukubona ukuthi ingane uyibani kahle kahle ubabuwayo ilula le kunokwenzeka ukuthi wafaka indlebe ubafo uBen wafaka umzimba kunokwenzeka ukuthi uBen wafaka umzimba ubafo wafaka indlebe sifuna ukwazi ukuthi ama percent athini lapho uyayizwa lonto uyacabanga ukuba uzobonakala makancane uma imali phela nange okay alright angithi ma uyavuma
Ngizobona kuzobonakala. Okay, sharp. Ake babone khani izwile ke nibambileke la khani mina ke lo yellow mellow today izinto zami zonke ziyakhaya. Correct simoje bafethu lona paid pal lona bafethu ke ngibambe take look ukuzana next time bafethu ningibambe sengibamba nontuthuko ndoda yomdolofia. Hayi bafethu. Asike sibayela namhlanje show correct simoje.